Dear God, this is my official appeal. Ngiyayicelela uNkulunkulu mnini mandla wonke. Ngiyazi ukuthi okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuwena. Ngiyacela ukuthi uvule amasango ezulu for istepfather sami uZefania ubheka umuzi Dlomo. Ngiyacela baba ko uDinangwe umkhabela ukumvulele amasango ezulu. Iyaqala kanje lento. Stepfather wami ke ubaba uZefania bheka umuzi Dlomo wafika laphayana impilo yama kungathi iphelile. Uma ehlala emakhaya bakithi egcoba ibomvu kusukela ekseni kuze kuyemini amatoho ukuthi asondle. Uma bekanabantwana abathathu bekazale kabili, umntwana oqala kwaku usiswethu omdala, kwase kuthi umntwana wesibili kwaba umina nobhuti wami samawele. So umama ke nje bekayishaya ngekhanda engqula ngekhanda indoda ekuyiyona ubaba labantwana ihambile yabhunguka yaye edolobheni. Uma uqale wahlala lade bekipite khona waze wabona ukuthi ayikho lento le, angisondele kwabakithi mhlawumbe kukhona okuncane abangangiphonsela kona because isimo besimshubele ngempela umama. Eseyinto nje eqaqwa amalanga ihlukumezeka izama ukuphanda iphandela ukuthi abantwana balala bedlile. Ngicela ukuntshela ukuthi kulo mzuzu ke kufike uZefania phela la esigodini sangakithi. Uleku nje embhekile uma emfakihlo embhekile embingelele sawubona wemakoti unjani yabo awungiphuzisa amanzi lapho athi uxoxa kodwa manje enganakile ukuthi mhlawumbe sekukhona indoda engamfuna because amadoda naye la endaweni ayamazi ukuthi unohidele izingane. Nje mebemfuna basuke befuna ukuthi nje bayicobhozele nabo badlule kanjalo. Kusho ukuthi uma naye hayi ke ukushawe kayiwana ngeke uvume ukuthi ushawe induku eyodwa kwesibili nayo besazi ukuthi abafana baseka bazokushiya nengane ongifunayo akangilobole. Cabanga usunezingane ezintathu kodwa nje istandard sile phezulu ukuthi indoda engifunayo ayikhiphi ilobolo ukuze sibone ukuthi serious. Ngikhathele mina ukuthi ngizaliswa amadoda angishiye kanjalo. Ake ubaba uDlomo istepfather sethu lo segcine stepfather sethu emva kokuthi uma yabona elokesha amahinto ukuthi uyamfuna, uma wagcine selibeke ngembaba ukuthi indoda engathi uyangifuna nje, amadoda angifuni ukuzwa lutho asengihlukumeze kabi. Umuntu ongifunayo uyongikhiphela inkomo siyoqala ukukhuluma lapho mangabe selobolile esetshengisa ukuthi userious. Mangabe ukuthi nje usazongizuka athi ufuna unginikeza uthando nganele ngiright ngothando ngilithole enough uthando. Ngempela kubaba Dlomo athi lalela ke ngicela ukuthi utshele abantu bakini bacake bakline ngobe basonto namabili siyeza sizolobola mina nomalume bami. Hayibo mina ngicabanga ukuthi umuntu uyadlala. Hayibo naku ngempela sekumemeza abantu egatini bazolobola. Bazocela isihlobo esihle. Hayibo ungilobola kanjani singajolanga singazani? Athi nje ngazi yonke into ngawe, I know enough ukuthi unesibele wawuthi ungangazi ungikhelela amanzi okuphuza bengwacela unesihawu unempatho unolimi uyahlonipha nje unentobeko umfazi osebenza kanzima okwazi ukubheka ikhaya ngoba ukwazi ukubheka abantwana abathathu uwedwa usebenze kanzima uyingqule left right and center uzama ukuthi wondle ingane zakho. Ake ngempela bafethu lithathweke ilobole ekhaya. Ake ngicela ukuntshela ukuthi ubaba Dlomo atshela uma ukuthi yena uhlala edolobheni la uyafika nje ngokuzokuvakasha kodwa bekasespenda isikhathi esiningi la ngoba bekafuna nje ukuyidlulisa akwazi ukuthi abone uma ayi ngoba naku ukuthi umuntu ohlala isikhathi eside la emakhaya. Aceleke ubaba Dlomo acela ukuthi uzocela ukuthi aphelelise into zasekhaya mase siyamuva kahle sizohlala edolobheni. Ubaba Dlomo athi uzocela ukuthi alobole izingane, alobole yonke into, alobole umama, alobole izingane, alobole kasani ukuze akwazi ukuthi ahambe ayohlala naye unkosikazi nezingane edolobheni. Yo injabulo nentokozo yayisebusweni bukamama ebona ukuthi isho ukuthi le ndoda le iserious. This man isho ibusiness ngempela ayizile nje ngokuzodlala, ayizile nje ngani. Ake ngempela kukhulunyeke nomndeni ukuthi indoda icela ukubuya izophelelisa izinto ilobole nezingane. Ake ngicela ukuntshela ukuthi umkhulu wethu wanqaba wathi hayi izingane zinobabwazi ubabwazi uyaphila aqala ixhonywane nobabwazi oqala kuziwe ukuthi ubabwazo
uzizwa kanjani ngale ndaba. Ngizama ukumbonisa umama azama ukubonisana nomkhulu ukuthi hayi baba, ubaba le ingane kade wangilaxaza, ingane ino 4 years manje encane. Shukuthi usena 4 years angilaxaza, usena 3 years angilaxaza. Ingane akayixaki ngokuthi zidlani, akazinaki izingane akenzi lutho. So uqonda ukuthini baba, ngoba le yokugcina ina 4 years wagcina ngokutshala isisu, ukutshala imbewu yakhe esiswini sami, waseyangilaxaza khona ngikhulele wangazinaki ingane. Uqonda ukuthini mangabe uthi akakhontaktwe kube uyena ovumayo ukuthi abantwana bakhe balotsholwe. Ngicela ukunitshela ukuthi umkhulu wacela wathi ucela isikhathinyana, ucela isikhashanyana, ucela ukuthi aqale axhumane nobaba wabantwana, because kuzobe kuyicala elikhulu lonto leyo ukuthi athathe abantwana benye indoda ayinikeze enye indoda, indoda isaphila. Kumele kube nesivunyelwane, kuvunyelwane. Ngicela ukukutshela ukuthi umkhulu wathi exhumana nowethu ubaba wethu waba rude ngendlela eyisimanga. Ake umkhulu avume ukuthi ubaba Dlomo lo omusha osempilweni kaMa uselobolela uMa, avume ukuthi alobole nabantwana, asale sethatha uMa, athatha yonke into kaMa ahamba ayohlala nayo edolobheni. Ake ngempela-ke siwunkuleke-ke manje simuve sithuthe, sesiyahamba-ke manje siyohlala nobaba uDinangwe, siyohlala nobaba Dlomo edolobheni. Mesifika-ke ubaba Dlomo usethenga umuzi wakhe. Uthenga umuzi wakhe because uyasitshela ukuthi ngiyawazi mina umndeni engizalwe naye. Ngiyawazi umndeni wakaDlomo ukuthi umndeni wakaDlomo umndeni okanjani. Uzosuka unhluphe, unhlukumeze, unhluphe nje, yabo, njengoba ngifike nezingane zasemuva. Mina bengifuna ukuthi yonke into yakhe, ifocus yakho ibe la owethu umuzi. Ungafocus ukuthi izingane zami ekhaya kanjani. Ngifuna ukuthi ifocus yakho yonke ibe khona la ekhaya. Hayibo bakwethu sesihlala emzini kaBaba Dlomo, emzini okuma suburbs. Kunamanzi lana, kunobhavu, kunezicabha eziningi. Thina sijwayele emakhaya urawond isicabha esisodwa. Siyingane sasike sigijime ngesicabha sasekhishini siyophuma kwasasedaningi. Si excited, sijatsheliswa iyona yonke lento le, iyona yonke lempilo. Like it was lovely. It was beautiful. Bekumnandi ngempela. Ngicela ukunitshela ukuthi kusamnandi. Ubaba Dlomo unemoto, into engantshela ngayo, ubaba Dlomo unemoto, akusekho kuyolinda ingqoshi le eDustin emakhaya. Ubaba Dlomo mangabe kuyi month end siyahamba njengomndeni, sihambe siyothenga igrocery. Like there was nothing exciting njengokuthenga igrocery sithengele umndeni wonke. It was beautiful bakwethu. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi waqala-ke manje ubaba Dlomo wasitshengisa amanye ama-true colors wakhe besingazi ukuthi akhona, because ubaba Dlomo was everything to us. Besimthanda ngey'nhliziyo zethu zonke. Inhliziyo zethu beyivulekile simthanda ubaba Dlomo. Waqala-ke manje ubaba Dlomo useyadakwa. Ubaba Dlomo ulale ematshwaleni. Ubaba Dlomo ushintsha amantombi, ushintsha amantombazane. Ngisho nakomakhelwane akanqeni nje ukuqonya komakhelwane ubaba Dlomo. Hayibo, uma aqaleke manje astresseke, alwe. Uyakwazi ukuthi uhambe uyolwela indoda la ejola khona. Uma eseyinhlekisa-ke manje eselwela ubaba Dlomo, ebuza omakhelwane ukuthi awuyazi ukuthi indoda yami ishadile. Le ndoda lo jola nayo awuyazi ukuthi ushadile. Ayi umakhelwane abuza ukuthi hawu, le ndoda do you think ukuthi yona njoba kuyiyona engiqalile eza kumina, do you think ukuthi yona ayizazi ukuthi ishadile? Mucabanga, do you think ukuthi yona ayizazi ukuthi ishadile because iyona eze la kumina? Kube leso siphithiphithi nje sokuthi uMa usephendike inhlekisa yabo endaweni kuthiwa hayi ngqovu eringile u3 piece ogcwele umuno ungawugqoka, kodwa indoda eyethu. Ngicela ukutshela iF indoda zinephula ngala nangala. Kodwa ubaba Dlomo month end ubekahamba bhunguka akuthandayo, kodwa month end ubekathembeka. Month end ubekabuya ubaba Dlomo azothenga igrocery. Sigibele emotweni sihambe siyothenga igrocery njengomndeni. Ubekangalenzi iphutha lokuthi kulanjwe emzini wakhe. Cela ukukutshela-ke eminye imigilingwane yababa Dlomo-ke ukuthi bekahamba yokipita, akipite into yokipita ongazucabanga ukuthi udlisiwe noma kwenziwe njani. Kodwa kothi mekuphela inyanga ubaba Dlomo abuye eze endlini, eze ekhaya.
Shukuthi amantombazane amzukazuke ubabudlomo okwebhayisekili because kokwazi ukuthi uhola kahle uyasebenza. Wonke umuntu efuna nje upeace kababudlomo ukuthi again athole something from ubabudlomo. Kodwa ubabudlomo was very wise and smart. Ubekathi yona impambosi yami ishandisi yami ngingayithatha. Kodwa imali eyasendlini, imali yasemzini wami, imali yasekhaya. Ngiyaphisana impela ngomzimba wami kodwa imali angiphisani nayo. Ngingakuthengela nje ubhiya, ngikuthengele iKFC, kodwa khohla ukuthi ucabanga ukuthi mina ngizomisa umuzi wakho, ngikusupport, ngikwenza inwele, ngenza ukuthi imali eyasendlini yankosikazi nezingane. Mina nginengane ezintathu. Emva kwesikhathi ubabudlomo bese edile izingane zabo 5 kumama. Shuthi waphinde wazala izingane ezimbili ubabudlomo. Ngicela ukunitshela kokungapheli kuyahlola. Amantombazane besemzuke kakhulu ustepfather wethu lo uDlomo. Amzuka wazukeka impela waze manje waqala wagula-ke. Ephethwe isifo-ke lesi. Back then phela isifo lesi besingqovungqovu eshaya phansi, umashaya bhuqe ebhuculela kwasani phansi. Ayike kwamthatha-ke naye ukufa kustepfather wethu ubabudlomo. Ayike wadlula emhlabeni. Uyabona ukuthi uma umshiye nomuzi edolobheni, uma uhlala edolobheni, bonke abantu basemakhaya mangabe befuna ukuza edolobheni, bafike badlule bazohlala la ekhaya. Sho nje umuzi wasekhaya bekuwona umuzi oyicenter ukuthi mangabe ufuna ukuza edolobheni, uzofesa noma uzofuna umsebenzi noma ufuna ini, udlula emzini ekhaya la kwaDlomo. Shukuthi uma ngenkathi ubabudlomo istepfather sethu simhlupha, uma wazohlangana wamithana nenkosi, wahlangana nenkosi, uma wasindiswa, wakholwa, uma wayitshela ukuthi hayi uzokhohlwa indaba zale ndoda ukuthi yabona ukuhlukunyezwa ile ndoda, uzohlala nje emzini wakhe ngoba ushadile, aphume kule ndoda, angeke asayilwela, angeke salokenza izinto eziningi. Uma waphila impilo yokukholwa, wayibhekela kuJesu. Ubabudlomo izimphathe kabuhlungu lento ukuthi hayibo esaphila phela lekhaya ngithandwa, angithandwa lekhaya, nje awusanginaka, awusangilweli, noma ngifikile awusangithethisi, uvelana ulala ubhekele, awusakhuluma, awusangikhulumeli, awusangibangela isicefe. Yazi ukuthi indoda ayive akuve ibuzwa ubuhlungu mangabe ibangelwa isicefe. Asubabudlomo awusangibangela isicefe, yindaba ungasangihluphi ini. Athuma uJesu wafika nje wangiduduza, wangipholisa wonke amanxeba enginawo. Awu ubabudlomo yayimphatha kabuhlungu lento yokuthi akasakhele kukhwelezelwa. Uma amtshele nje ubabudlomo ukuthi ayikhulewe into engizokwenzela yona, ngizokwenzela ukuthi ngikuthandazele ukuthi mangabe uhambile ematshwaleni akho nindiza niphansi phezulu ngeimoto, ube safe, inkosi ikubeka isandla ikubhekelele ukuze mhlazane udlule emhlabeni, ufe usuyamkelile inkosi, ufe ususindisiwe. Njalo ubabudlomo bekahlezi azi ukuthi unonkosikazi othandazayo, uprotected against everything. Inkosi bekangayibukeli phansi, bekayibona imisebenzi yayo because inkosi yafika yanikeza uma ipeace. Angazi noma uma mhlawumbe besekhathele ukulwela le ndoda noma inkosi yamnika ipeace ngempela, kodwa uma was at peace, ubekangasayilela indoda eseyihlalele la ayigqumuzela igrocery mantende, naye aphinda tohoza abamba amatoho left, right and center 1 and 2 nje, angenisa okuncane okusamadlana ukuthi akwazi ukuphila impilo iqhubeke phambili. Izingane ezu5 ikhona ukusurvive, ithola imfundo, ithole yonke into. After ubabudlomo eseshonile, esedlulile emhlabeni, it's when impilo yangempela iyaqala. By that time thina besikade sino 14 years, sesikhulakhulile yabo, sisamajongo sinyana, sese high school. Shukuthi ubabudlomo emva kokuthi adlule emhlabeni, kuqale kufike umalume wethu osuke emakhaya, afike la edolobheni, kade efunda enyuvesi, usezofuna amatoho, yabona, athi nje uzohlala le ekhaya because mangabe semakhaya amatoho akakwazi ukuthi awafune. Umalume mangabe fika le ekhaya, afike athole lo Jesu kamama, impilo yakhe ithi ukushintsha, impilo yamalume ishintshe, ayeke ukuthi abe umuntu wesilisa ongazazi ukuthi ufuna nempilweni, obamba abantu besifazane left, right and center. Umalume washintsha ukuhamba kwakhe, wakhetha umuntu wesifazane wethandana naye uma wengane yakhe, wamlobola, washada, wathola umsebenzi. Impilo yakhe yacaca umalume eseyamkele uJesu. Angisho ukuthi
mangabe unoJesu, it's when things are happening, uthola umsebenzi because unoJesu, ngoba ngabe wonke umuntu ugijimela kuJesu, angagijimela ukuthi ufuna ukusindiswa, agijimela ukuthi azothola umsebenzi. Ngithi mangabe ususeJeswini, impilo kaMalume iyaqonda ukuthi ayeke lamanye amanangananga omdlalo abe indoda straight, indoda eyimisele, indoda yekhaya. Ake ngicela ukunitshela ukuthi kuze nezinye izihlobo nazo izohlala le ekhaya ifike ithola uJesu, zifocus empilweni, because the minute you lose ezinye izinto eziseceleni, uyeka ezinye izinto ziseceleni, amanangananga lawa aseceleni, impilo yakho iba lighter, because iholo liholayo yazi ukuthi liya kunkosikazi nezingane mabuthi ushadile. Mangabe uthi awushadile, yazi iholo liholayo, you are investing iholo lakho kwi-future yakho, not ukuthi u-invest ey'ntombini, ul-invest ekuhambeni amaphathi, ul-invest ekuhambeni amatshwala. Angisho ukuthi abantu abakholwayo ba-successful, kodwa mina ngithi abantu ababehlala ekhaya impilo yabo yayi-lighter, because ukusindiswa kwabo kwabakhathela lenye enye impilo yokuthi ubhorekile. Mangabe umuntu omusha ubhorekile, utholakala kamayithanqaze, kufika umculo ukuthi ukuphi, kufika ukuthi ukuphi, because labo bantu ababehlala ekhaya bebeyihambela inkonzo, beya kuJesu, and salvation is free. Angisho ukuthi emasontweni imali ayikhishwa, emasontweni imali iyakhishwa because kuba nezingqungquthela, kuhlanganwe, kudliwe, kube nani, kodwa engikusho ukuthi impilo yabo, iy'mali zabo zayiseveka. But bengasizona iy'ndaba zemali kuphela, bekuyindaba zokuthi ney'mpilo zabo ziyaseveka, because amantombazane azokuzuka lapha ngaphandle, or amadoda azokuzuka, ngoba impilo nje injalo bafethu. Ake ngicela ukunitshela ukuthi abantu abebefika ekhaya, bebefika nje babe nesibusiso sokuthi bangene lapha ekhaya, impilo zabo yihluke. Ngikutshele nabazali, ihlobo sebefise ngathi izingane zabo zingadlula lapha ekhaya, mhlawumbe izofundela ngasekhaya, impilo yazo izoba ngcono, impilo yazo izoshintsha ngenxa zokuthi zizothola ukuhlala ekhaya. Ngicela ukutshela usibonke abantu abahlala ekhaya impilo yabo iyayishintshile. So mengithi ngiyayibheka yonke lento le isuka kubaba uZefania ubheka umuzi Dlomo, ukuthi uyena owathenga lelikhaya, uyena owaletha lesibusiso esingaka. Shukuthi ubeka nesibusiso ubaba ubheka umuzi uDlomo, ubeka nesibusiso because nathi sakhula nathi sikholwa, sikhula siyibona ukuthi ezayinhle inkolo, and bangabe sisenkolweni bekunezinto eziningi ezisimotivateayo, like kuney'nkulumo ey'ningi ey'khulunywa enkonzweni ezisimotivateayo. Mangabe sithi siyabheka abazalwana abaningi enkonzweni bafundile, and enkonzweni kuyaba ney'nsuku kwekukhulunywa nge-education, imili yasenkonzweni ibi-balanced, besinikezwa, besiphakelwa ipleti lokudla elibhalansile enkonzweni, okusho ukuthi abaphathi benkonzo, ama-elder, church leaders and church elders, bekakwazi ukuthi asinikeze a balanced meal, ukuthi umuntu omusha uyiphatha kanje, umuntu uyafunda. This is what you need to look forward to empilweni. Impilo iqhubeka kanje, impilo uyiphatha kanje mangabe usufundile. After this is how you live, this is how you do things. So nje ekhaya kwaba khona lelo shintsho, ushintsho lethu kwaba ushintsho olukhulu ukuthi even nathi sesinabantwana, and our kids, they are benefiting from isibusiso sikaZefania Dlomo. I kind of feel like ukuthi le ndoda uNkulunkulu yayinesibusiso esikhulu, yayinesibusiso sokuthi abantu abaningi, a lot of people impilo zabo zashintsha through ukuthi zahlala emzini wayo, zezwa ivangeli likankosikazi wale ndoda. So ngakho-ke uNkulunkulu ngiyacela ukuthi ubaba Zefania beyangasiyindoda eyiphathe kahle. Ubaba Dlomo bekayindoda ebhidliza amakhaya abantu, entshotshana nabakhosikazi abantu. Bekuyindoda ebhize eholombayo, engathi kunento eyincinzayo egazini ukuthi iy'nsuku zami yincane. Ngifuna ukuthi mangabe ngifa ngishiye ngibhubhisile. Ngifuna ukuthi kube baningi abantu abaningi engibathelele ngesifo. Ngifuna ukuthi nje ngishiye impilo yami ngiyiphilile ngingenandaba. So baba ngicela ukuthi umthethelele, umvulele amasango ezulu, because emzini wakhe baningi abantu abathola insindiso, baningi abantu abathola ukusinda. Unkosikazi wakhe okuma wami baba wavula amasango, wavula amagate. Ngisho umuntu ongenayo umzali ubekahlala kuloya muzi. Umuntu ongenani, ohluphekile, ongenayo ngisho nemali yegrosa ubekahlala kuloya muzi.
Up until today abantu abahlukahlukene basahlala kulomuzi wakhe ubaba Dlomo. Nkosi ngicela ukuthi umvulele amagate, umbuke, ukubuka ukuthi ukufika kwakhe emhlabeni kwaletha isibusiso. Ngiyazi ukuthi unezono zakhe naye unamabala akhe amaningi amngcolisayo, kodwa Nkosi ngicela ukuthi uke nje ushaye ureverse, uthi ukubuka impilo ezisindisiwe, impilo kababa wami, istepfather sami. Stepfather sami asigcina ngalapho-ke, nathi ngicela ukukutshela ukuthi sashiyela imali ukuthi sikwazi ukuthi sifunde, sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo, impilo yethu iye phambili. Ngakho-ke Nkosi ngithi ngicela uvula amasango, uvula amagate ezulu for ubaba uDlomo. Ngiyeza ukuthi umuntu izulu kuthiwa ulisebenzela esaphila, kodwa ubaba Dlomo izulu ulisebenzele esengekho emhlabeni, wasindisa impilo zabantu abaningi esengekho emhlabeni. Baba mungayiboni lento engiyibonayo ukuthi ubaba Dlomo bekanesibusiso, ngizocela ukuthi uthathe ifayili yakhe uthi ukuyireviewa baba, ubuke upost death ukuthi kube njani eseshonile ubaba Dlomo. Ngiyacela uNkulunkulu, this is my plea, ngicelela istepfather sami ukuthi baba uzivulele amasango namagate ezulu, usixolele kukona konke esakwenza sisaphila. Oyithobayo umina uNokwanda Dlomo. Ngizoyibeka lapho-ke family okwanamhlanje indaba yethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.